manzozo Joselinda beshisayo Nomisimos manzozo Ngikubingelele mbukeli kuphi nakuphi okufika khona ke isimanzozo sekulethela zonke indaba ezifika ngaso ke isikhathi kujabuleke abalandeli ke abaningi ngesikhathi ke uSminoff elingisela ke laba ke ababese groundini lapha ke ebholeni ke etsakane ke uSminoff ulingisele lapha ke uDominic Kokstad kanye noBig Zulu kanye naye ke lapha uDJ Tira abaningi ke bevele belindele ukuthi ke ngempela ke uSminoff ke kungenzeka ke futhi ke abalingisele ngqo njengoba ke esibalingiselile mbukeli awuyizwele nansi ke ivideo ebalingisela ngempela ke uSminoff siyabonga Ima wo. Ay, ngalo mfana. Ufuna sizo na uyiwana. Hayi kahle wena. Uyasitelelwa wena. Angikuphaza msana, ima wo. Utuma afuna ukuphemuka ngeteam. Nangu maskandi. Uthi action. You're just trying. Rules. Ay, bolong pa uyasitelelwa. Ima wo. Ay, ngalo mfana. Ufuna sizo na uyiwana. Hayi kahle wena. Uyasitelelwa wena. Angikuphaza msana, ima wo. Utuma afuna ukuphemuka ngeteam. Nangu maskandi. Uthi action. You're just trying. Rules. Ay, bolong pa uyasitelelwa. Hey